Shout Jesus. Jesus. Power. Power. Fire. Fire. Anointing. Anointing. Now. Amandla. Amandla. Egameni. Egameni. Jesu. Amandla. Akhona. Aphilayo. Amandla. Abalekisa. Amandla. Okumnyama. Shout Jesus. Jesus. Power. Fire. Anointing. Now. Hallelujah. Amen. Singahlala phansi uNkulunkulu alibusise. Amen. Angithathele ithuba ngibingelele uMongcwele phakathi kithi. Hallelujah. Ukhuluze uzithoba nokuhlonipha. Ngihloniphe uGcobo ubaba uNkulunkulu alibekile phezulu kwempilo ababhishophi abafundisi bonke abakhona egameni elihle lomfowethu uJesu. Amen. Lo mina ngaphambili igama ubungi inkosi. Abanye bazi space sami lapha eMpangeni, iJapanese space. So umujolo ukuthenga ngaphandle usupport mina. Hallelujah. Hallelujah. Bangazi ngoJapan abangaziyo bathi igama lami ubungi inkosi. Amen bazalwane. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngethuba angiphendula ukuthi namhlanje ngizohliphana lesingwa. Amen. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Shout Jesus. Ngicela ukubona nje abantu abasha bathi izandla zabo. Sithi uNkulunkulu nomuntu. uNkulunkulu yamgeza umuntu. uNkulunkulu yamphakamisa umuntu. Hallelujah. Bazalwane ngilanje ukuzo shoje umlayezo uNkulunkulu akawulethile kimina. Amen bazalwane. Ukusiza nje ngenkosi. Ngizacela nje sibhekene incwadi kaJeremiah. Sizofunda nje amavesi ambalwa. Jeremiah 33 verse number 3. Jeremiah 33 verse number 3. When ulalela izidalwa, when Jeremiah 33 verse number 3. Ifundeka kanje ozobe phathele isizulu uzosilekelela. It called to me, I will answer you. I will tell you wonderful and marvelous things that you know nothing about. Zakela ophathele isizulu asifundele. Ngikutshele izinto ezinkulu lezifihlekileyo ongazaziyo. Cela uphinde futhi. Ngibize ngiyakuphendula. Ngikutshele izinto ezinkulu lezifihlekileyo ongazaziyo. Hallelujah. Amen. Ngifuna abazalwane ngaphambi kuba ngingene embhalweni yosuku. Ngifuna ukukunikeza isiqiniseko ukuthi uNkulunkulu uphendula imithandazo. Malibonge igama lenkosi. Amen. Uma kungathiwa namhlanje uyaphuma noma siyaphuma ku7 days ubuyele ekhaya. Buyele ekhaya unesiqiniseko sokuthi uNkulunkulu uphendula imithandazo. Amen. Kuyinkinga ukukhonza uNkulunkulu kodwa ungazi, ukhuleke kuye kodwa ungazi ukuthi imithandazo oyenzayo uyayiphendula.
ngoba uma uzomkholwa ungenalo ulwazi lokuthi unguNkulunkulu ophendula imithandazo, uzohamba nalolu lwazi oluthi uNkulunkulu uyashesha ukuzwa kodwa uyaphuza ukuphendula. Amen bazalwane. Kodwa nansi indaba la ethi ngibize ngizokuphendula. Amen bazalwane. Umkhuleko nesithembiso ukuthi uma nje wake wangibiza ngizophendula. The statement as it called to me, I will answer you. Is statement city uNkulunkulu hlezi nempendulo zabantu abazobiza. Malibonga igama lenkosi. Ngamanye amagama impendulo ikhona kodwa ilindele abazobiza ngoba ayiphumi kungekho bizi. Uma impendulo kuNkulunkulu izophuma, iphuma isi-attach namagama namaphimbo yabantu abazobiza kuNkulunkulu. Ingakho ethi ngibiza ngoba uma ungambizanga ungahlala nemeko yakho usuthi uNkulunkulu akaphendule kade awubizanga. Nikhona bazalwane ake sithi nje uthi uNkulunkulu amgcineke sithi ukuthi uNkulunkulu ohlezi nempendulo kodwa ulindele abazobiza ngoba akuphenduleki uma ungabizanga. Yiwaye uNkulunkulu ethi kumele sibize siphendule ngoba uma siza kuNkulunkulu kufanele ukuthi sifake ama-order. Nikhona bazalwane? Awukwazi ukuya eKFC ukambe wesosokhonekta kodwa unga-order. Nikhona bazalwane? Kungenzeka kodwa ukuthi sithi abanye badokose bazokhonekta bange-order. Uma uzoba ufuna iKFC kumele uqale ewindini elibhalwe ukuthini order, and then bese kuba newindi elibhalwe ukuthini connect. So umkhuleko usuke uma uzobiza uNkulunkulu usukufaka i-order lalento ofuna ukuyiconnecta kuNkulunkulu kodwa uNkulunkulu akayilethi lento ofuna ukuyi-order uma ungazange ubless i-order kala ukuze wena uconnecte kumele uqale u-order. Manje sinengxaki yabazalwane abathanda kakhulu ukuyo-connecta kodwa bafuna ubless i-order. Uyabala bazalwane uma ngabe ingcebo zikaNkulunkulu sezimile zishumayela sithi ayirisiva siyathanda kakhulu ukureceive, but into ezosidonsela nezosiholela kulezo zinto esizimukelayo asifuni ukuyithanda. uNkulunkulu namhlanje ngibhizi ngizokuphendula. Hallelujah. Manje bathi abasezulwini noma sinanze impendulo kodwa sikwazi ukuyikhulula uma bangekho ababizayo. Shothi ungahlala nesimo sakho, ungahlala nesimo sinzima sikhalisa, udonse kanzima impendulo ikhona hayi ngoba ingekho. Ngoba uma uzobiza yingoba unembuzo, uma ungabizanga yingoba unjani kuhamba kahle. So bazalwane usibona njalo singakhathali simkhonza uNkulunkulu silokhu simbiza njalo nje njengempuphu ethi God Jesu ndodana kaDavida ngihawukele yingoba kwakunombuzo odinga ukuphenduleka. Uma bazalwane anginisekisa uNkulunkulu